We're looking everywhere. Europe kind of we called everybody and then it was mission campus here. 100%. Imagine the only son, the only child that you have will be sterilized to you. Mina ngusa 22 F. Oh nidabukisa lapho. Nah, kuyana buka bheka lapho. Ngiyadabukisa. Yeah, we're recording it properly. Well, akukho kwenye ivunulo. Ngivunulo vele. Vele ivunulo. Base bathi kuyixwaya kancane. Yes, how is you? How is you, madam? Yeah, I'm fine, yeah. Yeah, well, ngiyakhala life manje. Ya ngiyakhala. Ngiyakhala life manje. Umthatha. Awuntomba simntwana ngasamqoma ngoba simthanda ivuma ngwane vunyoko lesemele ngoba ngishobhama uyivumela ubani wathi nge-flight risk ubani wayengidakelwa. Engidakela ubani flight risk wezana. Awubo umphakathi ishiqe hlelawa abelungu lapha ubuke nje beautiful woman lady. Yes. See now, we here now. Ubandlululo theko. Sanibona neGeorge Bo. Yaphile GP. Sanibona neGeorge to Joburg, operated by Corbett. We shortly be pushing back parts of 06 towards Belita South left antenna, cruising 32,000 feet. But Flying down Joburg 1 hour, weather on the route, just came from there, it's fine flying conditions. Always a good idea to keep your belts fastened just in case we encounter some unexpected turbulence. We're also asking please Nganza kwethu ngithi nibeke isithombele lapha bobothathe nabafowethu. Ngiyanthanda upresident wamabhinqa njengamanje ngiyasuka eThekwini. Ngisendizeni njengamanje ngibheke eGoli. Ngiyovela enkantolo ngoba umhla ka21 lona uOctober babezokhumbula abaningi. Ngiyazi ukuthi nani nezinto enibeni bebhizinisi ngazo. Kodwa ugcina kosuku nami kumsebenzi wami ukuthi nginikhumbuze ukuthi ngimhla ka21 October kwakufanele ngiyovela enkantolo ngiyovela okokuqala after ngaboshwa. The mask is on. Hey, madam. I vaccinated you 3 times. I want to say because I'm ngidakela. Ngithi mina ngangenza kwethu. Lapha iyakhenya le magnet. Ladies and gentlemen, our aircraft doors are now closed. Hey. Yakhala. Electronic devices. Yakhala. Small hand devices such as ngithi ngenza kwethu kusasa ke ngo9 ekseni sizobe ngise-Randburg Court la ngiyovela khona enkantolo yemantshi njengoba ngangiboshiwe ngiboshela ukuthi nginsizwa ngiboshela nje umsizwa first time in history of South Africa umuntu eboshelwa ukuba insizwa kwaboshwa ngaboshwa ukuba insizwa so ke kunjalo-ke okwesibili ngicela ukunazisa ukuthi kune-festival ezoba ngumhla ka-31 kule nyanga kuyo le nyanga wonke umuntu oyibhinca nomuntu othanda into enhle ngicela nisiqiniseke ukuthi uyathenga ithikithi web uyalithenga ithikithi uba khona kwi-festival ezoba ngumhla ka-31 a day before kuvotwe ngakusasa so umhla ka-31 kobe kuyisonto vele umonday wethu uyiholiday ngiyacela ukuthi-ke sesisakale ngani zakwethu sengiyikhiphile iposter
nizoyibona nabaculi bakhona abazobe bekhona niyasazi isimo sami inkinga ke sibhekane nazo zonke zezwe azizange sinisiqinda amandla ukuthi sikwazi ukusukuma sithi ayikhale ngisho njalo ngithi mina ayikhale ke music festival ngikwazile ukuthi mabhinga bese ngithi ukuhlobohlobisa nje kancane lapha nalapha ngalaba abanye abaculi gospel nalabanye abacula labanye ama genres akhona la eNingizimu Afrika is important ukuthi sibafake bebengxenye yethu sibhekene nenkinga bayamthanda babuzuba balithanda izona seNingizimu Afrika bamthanda ungizwe umlando. Good evening, ladies and gentlemen. I will welcome you on board this British Airways flight BA 6210, a scheduled departure to Johannesburg. My name is Rowan. My excellent team and I will be responsible for the safe journey this evening. We will shortly give you a demonstration highlighting the safety information on the aircraft. I would like to ask for your full attention. All electronic devices must be set to the flight mode now. Devices without the flight mode function must be completely switched off. And if you are making use of any earphones or headsets, please remove these now. For takeoff, hold the way your tray table open the window blind, put your seat back upright, put the arm raised down, and fasten your seatbelt. Your seatbelt is fastened and adjusted. Whenever the fasten seatbelt signs are on, return to your seat and fasten your seatbelt securely. The safety guards situated in the seatbelt in front of you indicate seatbelts of escape routes, harnesses, masks, and life jackets. You also need to brace position that you must set off emergency landing. Siyabuya sizithekweni This evening we zolungisela are umcimbi wa traveling in a next Boeing week 737-800 series lapho sithi aircraft. khona It is equipped with 8 emergency exits and the crew will point them out to you now. ngiyandithanda kakhulu maqhawe kithi ngiyandithanda kakhulu nabendlovu enamandla siyabonga kakhulu